Unobhala we-sub-region yaseJozini. Comrades, bengizofisa la ukuthi siqale sizazise, comrades. Ngiyazi ukuthi silokhu sijoyinwa, ngiyabona nje namhlanje I'm seeing new faces, nabantu engiqala ukubabona, so ngicabanga izobaluleka lento ukuthi sazane. Bawuyibuka, ungayibuka kwi-exercise ezodla isikhathi, kodwa comrade, ngokwami leyo exercise ibalulekile, comrade. But before siye lapho, comrade, ngifisa ukunibonga, comrades. Comrades, sibe nama comrades kulezi nyanga esibuya kuzo asilahlekele kule sub-region yaseJozini, and your attendance, comrades, comrades, ibinkulu kakhulu. We've got ucomrade osanda kushiya, ucomrade uMdungu. Comrade, may his soul rest in peace. Ama comrades, i-turn up ibe right kakhulu, comrades. Sanibonga ngalokho, comrade. There is ucomrade naye tragically oshone kabuhlungu, ucomrade uBonkosi wabakhumalo. Ama-comrade were present. Siyabonga nalokho kakhulu, comrade. Bengizocela, comrade, oh, kunomunye ucomrade wasethele, noma ngeke ngilazi igama, but ubaba wakhe sinaye kakhulu, ucomrade uMorel Mthembu wasewathele. Ucomrade naye washiya nje emhlanganweni esathi uyobamba umkhuhlane, uthe uma esefika ekhaya watshona nakhona sekonakele, comrade. Ama-comrade lawo asishiye nje kule nyanga esuka kuyona, comrade. So bengizocela ukuthi siphakame, comrade, umzuzwana owodwa, siwahloniphe ama-comrade. Amanye kuyenzeka ukuthi umuntu akawabalanga lawo ma-comrade ngenxa yokuthi mhlawumbe uphundulekile, kodwa onke ama-comrade ashone engaphansi kwebhena yoMkhonto weSizwe, comrade, sinawo, siyethemba ukuthi nawo lama nawo anathi. Socela siphakame, comrade, umzuzwana.